Udukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngeza lami igama ngoveza kuntuthu wakho umalo bathi la sibona amagomede uma ukuthi umusha la ekhaya ngizocela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu niyazi ukuthi malesikhathi sinilethele indaba eyishisako namhlanje indaba ngizithula laphana ngebhinca e-language laphana bathi sikhova language okuyi-language esingenise kakhulu laphana emabhinceni nje sinazi njengoba ngilethele indaba ethinta inkosi yamabhinca laphana indaba ezithinta upresident wamabhinca ubaba uNgizwe umfoka Mchunu-ke laphana uZwengi usevele laphana wazifaka nkezo laphana enimenya babaku uhlesi kalalazi uvele wakhipha laphana ebonakala kwenye yamavidiyo laphana ubaba uNgizwe Mchunu egiya laphana egiya ngengoma ebheke ngqo laphana ekwinsizwa laphana umnumzane uSihle Zikalala kodwa nje ngandi kakhulu ema ukuthi mhlampe bongakayiboni le ngoma abantu abaningi phela bakhombisa ukuyithakasela kuma status ko WhatsApp laphana uyabona ubusabasaka ethe ukuchithisaka laphana madoda kungeyona ingoma ka King Nobo ingane zakwethu akubambelana ungathi umfezeko usethe asindephi sinengahla laphana kwidovi endelanayo elandelayo laphana esonga laphana isithikha esayo beni sukunu lo ndina thanda engithanda kakhulu iradio ingane bye bye. Umntwana ngapha, uhlanya ngapha, umntwana ngapha, eyini, eyini.